Nenamakashana kamenze yaphuza umlaza ngameva enhla nasezantsi ezifundazweni zethu zonke ikhona eNingizimu Afrika. Sabingelela egameni lohlelo kolibizwa ukuthi izimpande ezama-Afrika kanti channel yenu ile eyuntanda kubukwa edume izwe lonke. Nabantu abayaziyo naphesha kwezilwandle ko-Europe bayazi ibizwa ukuthi Black Life TV. Sinawe ke la inkosi yabasolele sephambi kwakho uKing Sichaka wakaluqa. Ngibingelela ngithemba ukuthi nani nikahle niphilile. Sibonge futhi again isupport enisinikeza yona nama-subscribes, ama-likes, ama-comments, yonke into eniyenzayo for le channel ukuthi ikhulu usuku nosuku. Ngaphandle kwenu ngabe asilutho. Siyabonga kakhulu. Singena ngqo odabeni lwethu-ke namhlanje sizokhuluma nomunye oyihambeleze njengoba nazi ukuthi kulolu hlelo sidinga indaba ey'thinta abantu nokuzama kwabo impilo ngendlela yokuthwala noma yokuphakama nendlela yokuthi bathole imali esheshayo. Sozwa ngabo-ke basixoxele. Mina King Sichaka ngingwakaluqa ngizolalela nje bona beze nodaba. Asibingelele kwesihambeli sethu esisihambele namhlanje. Sawubona sisi. Yebo, sanibonani njani? Sikhona njani? Ngiyaphila. Yes. Mntaka mama, ngoba usufikile khona kunye nathi la. Ngake sizwe nje mhlambe ngawe mangabe unalo igama, mongenalo futhi awunalo. Ubani usisi sikhuluma naye? Igama lami nguNana, ngikhona la eThekwini ngokuhlala. Sure. Okay. So ngokwempilo usukangixoxela mina off air ukuthi kwenzakalani sibizathu sekulethela kodwa babukeli lapha emakhaya bazi ukuthi kungani usisela. Mhlawumbe siqale emuva ukuthi ukhule kanjani, ukhulelephi, bekunjani empilweni yakho usakhula? Angibingelela abalaleli nababukeli emakhaya. Yebo. Ngiyajabula ukuba khona la. Ngiphinde ngikubingelele nawe msakazi. Igama lami sengishilo ngathi nguNana ngokuhlala ngikhona la eThekwini. Kodwa ke ngidabuka endaweni yase Potchefstroom esigodini saseMbeni. Okay. Ngikhule ngiyintombazane nje khona kwaba kuhle konke. Kodwa ngenhlanhla ke abazali bami bashade ngokuhlukana. Ngagcina sengihlala nomkhulu kanti naye uzoshesha adlule emhlabeni. So udlule emhlabeni nje usenomunye ugogo ongasiyena lo zala uma wami. Yes. So ngicabanga ukuthi ke ila engiqale khona ukubona ukuthi ukukhula kwami kuyashintsha. Akubalansile kahle. Yes, but ke ngoba bengiyingane bengingakwazi ukuyithathela izinqumo futhi bengingakwazi ukubona ukuthi lokhu ngingakushintsha kanjani. But kuthe ukuhamba kwesikhathi umuntu eloko eqhubeka esikoleni efunda ngase ngagcina sengidecide ngoba ngibona ukuthi inhlalo ayikho kahle. Kodwa ke umuntu uyakuthola ukukhululeka mayisesikoleni. Inkinga iba mawusubuya esikoleni sekufuneke ube sekhaya. But ngesikhathi umkhulu engakoshoni uma ekhona bekuba kuhle, uma engekho ugogo lo ubekutshengisa ukuthi awuyena owakhe ncamashi esiswini. Kodwa ke beluba khona lolu valo lokusaba ukukhuluma iqiniso ngaleso sikhathi ukuthi umkhulu mangimtshela mhlambe ngizoba nalenkinga and ikhona lento ukuthi umuntu omdala mengabe engekho umkhulu enza into engekho right kuwena. Abe nalento yokuthi umuke wamtshela umkhulu wakho uzobona mengabe sehambile. So nami ngayifaka ke lento yokuthi if ngikhuluma nomkhulu khona lento eyazi khona la ezofike ezingishaye khona ngahleka noma ke kungahlekisi umkhulu mengabe esefikile. Kodwa nje ngaba naso isinqumo sokuthi mhla ngasiqeda isikole ngiyahamba la and leso sinqumo sami ke sibe sesiphila kahle sakhula ngalesikhathi umkhulu eseshonile sengibona sivela yike into engisangaqhubeka ngihlalele ekhaya. Ubaba ule kwaNdonga ziyaduma, uma wami ule naye emzini wakhe. So umile nje awubhalansanga ndawo. So ngibe sengithatha isinqumo ke sokuthi hayi ngoba sengiliqedile ibanga le10 angize eThekwini of which futhi nakhona angizange ngikudiscuss namuntu osondele ngoba nganginale yanto ukuthi sengihlukumezeke kakhulu. So sengifuna ukuphuma ngishawa umoya ngiye endaweni yami nje engizofike ngithole ukuthula khona. Ngo Facebook ke no WhatsApp ngagcina ngihlangana nomuntu okuyena waba indlela yokuthi kube lula ukufika kwami la eThekwini. Then saphila impilo yaqhubeka kwaba mnandi bangamkela kahle ngase ngathola indawo yokuqasha. Umuntu kanjani wesifazane? Bebehlukene ke abantu engize ngabo la eThekwini. Ukhona wesifazane engangixoxa naye kodwa ke kuthe makuhamba isikhathi ngahlangana nowesilisa. Ngibona siya lapho.
Yeah. Khuluma ngabona ukuthi hayi ngobe ngathi ibhodo liyaconsa kancane uyawafaka ama-airtime unemoto uyasho futhi ukuthi angangisa lapha ngangilanda lapha ya kokuboneleka ngazuthi uminister izinto ziza kahle hayi ngase ngafike ngaqasha kwaba kuhle impilo yaqhubeka kodwa ke akubanga isikhathi eside naye wase wasuka empilweni yami ngoba wayelanga komsebenzi so kwakuyinto edlulayo so ngaqhubeka ke nempilo ngayimela ngafuna imisebenzi awucabanga ukuthi makhwapheni mhlawumbe ungasho phela ngolimi lwakho ngeke ngikuphikise kodwa ke ngoba akekho manje kushuthi kwakuyena umakhwapheni wakhwaphazisa ke wase wadlula nami ngasala ke kwasho ukuthi itheku sengiyalijwayela sengifundafundile kumbalwa hayi nami ngakwazi ukuyinabela impilo yaqhubeka ngathola ke imisebenzi emakhishini akuyona khona into engathi ngangiyithanda ngiyifisa kodwa ngoba ibingiholela ngikwazi ukurenta ngakwazi ukuphila so ngaba nomntwana futhi endleleni yami maqhubeka iminyaka ngangaxhumana namuntu ke ngemuva la engisuka khona but ke kuthe makuhamba isikhathi ngazama ukuba trace abazali ukuthi bakhumbule ukuthi konje niyazi nithi kwakunentombazane eyimina enizalayo kodwa ngibonile nakho ukuthi hayi engathi akungisebenzeli lo naloyo uxhuma la ekhona impilo yakhe nje yanele kuyena awumeke labazali okhuluma ngabo kanti bashade ngokwahlukana like uma wakho ushade nomunye umuntu ongembaba wakho nobaba wamashada nomunye so bayaphila udlula kulezi igigaba nje bakhona bayaphila kodwa bayona iphathe impilo yakho but abekho empilweni yami okay wena ukhula nogogo ogana omkhulu wakho obaba kama wakho noma kababa wakho shuthi mina ngikhula nogogo umakoti kamkhulu kodwa ongazali uma wami okay umkhulu ozalaba ozala uma wami alright okay kabishi so lokho kokuba ngaphansi kwesimo sokusatsha soma ngekho umkhulu kuvela kugogo lo kuvela kugogo ongazali abazali bami azikho ezinye ingane ngaphandle kwakho zikhona ezinye ingane but zincane nanokuthi bona banenhlanhla ukuthi abanye bazalwa komalume abanye bazalwa omalumekazi so bona banaleli thuba elihlukile kunelami ukuthi kwesinye isikhathi makuvalwa izikole uyahamba ayovakasha kagogo wakho cousin so abuye ke mase kuvulwa izikole kodwa futhi ngoba usesiswini sikagogo lo ohlala nami ayikho leyo nto eyincindezi kubona kangako mina nginencindezi ngoba wami ubaba ule and wami uma ule yabo and kwaba wesike ngesikhathi umkhulu esedlula ke emhlabeni ila engabona khona ukuthi no angiyithatha i-decision yokuthi ngize eThekwini kwabe ukuthi ke sengiyafika eThekwini then impilo yaqhubeka nawe ke usufika eThekwini uyahlala uyabona ukuthi no man ake ngikhumbuze labantu ukuthi banendodakazi enhle efana nami abayizala abayenza kubo babili ngothando ithini responde uma ubabheka baya responda ngendlela oyifunayo noma cha ubude kumkhulumele but ngibonile ukuthi umuntu angakuthengela imoto kodwa futhi igcine ingafikanga ngoba esayidini likababa wami uqhamuke Eastern Cape so mawukhuluma naye uyilo ndoda nje enothando efonini uma ngabe umnikeza ucingo ukuthi hayi mina usibanibani ujabula ukubone futhi nawe ukujabula kwakho kuze umdwebe la ekhona ukuthi awuyajabula shema insizwe but ke mase singena kuleyo ukuthi awungishaye phela imali encane angene ihlahleni athembisa ukuthi uzofika eThekwini la ukhona iphela inyanga iphinde iphele ubone sekuChristmas sekudlulile so uyilo babo njalo nje ngoba namanje usakhona uyathembisa but angafezi kezwakala so now usufikile ke eThekwini nansi impilo yasemakhishini uyasebenza kuyaqhubekeka ithini ijeni yakho kwahamba wafika phi la kusebenzeni kwakhe emakhishini emakhishini mangabe ngisebenza kuhle ngizosho njalo kodwa akugculisi angibeke kanjalo ukuthi akugculisi ngoba ziningi izinto ezifisela zona usubonile abazali ukuthi baphila impilo yabo usubonile ukuthi okay umkhulu akasekho and sekube khona nengane esekufuneka ithi ma kuwena then sekufuneka kushintshe manje izinto ozenzayo usuyayifisela ukuthi ngelinye ilanga nawe iba nendawo yakho yokuhlala ngelinye ilanga mhlambe noma ungasafikanga ke emotweni kodwa
iba umuntu ozoba uma kulengane. Yeah. Futhi ke sonke nje asabantu besifazane siyazi ukuthi uma ngabe kade uphila kanzima automatically lento awufuni idlulele kubantwana bakho. So bese ngilela lento ukuthi asishintshe isimo sami and ekhishini into ebingishaya kakhulu ukuthi angikwazi ukuba nengane isikhathi esiningi. So nginale yafiye ukuthi hey njoba ngispend isikhathi la ngifike ekseni and mina ke bengaphansi kwalokho ekuthiwa sleep in awukwazi ukugoduka. So ingane efanele uyishiye kwabanye abantu nangala uqashe ngakhona. Siyazi ukuthi izimo sezinjani njengamanje. Manje ngabona ukuthi eyingeke uzogcina ekhula ngaphansi kwale yampilo nami engiyiphilile. Ngase ngafuna okungcono ke empilweni ukuthi mhlambe kukhona yena ongaqhamuka. So bengixoxa ke kubangani bengixoxa kubangani ukuthi isimo sakho nje kukanjena kukanje balalele mabelalela uphinde ugoduke yolala ubuyele ekhishini uphinde ingane uyibone ngeweekend. So now usulwela ukuthi impilo yengane ibe ngcono enga-endaphi uvanzi mhlawumbe emqondweni wakhe ayikhona lento ukuthi wena ukhula ngaphansi sandla sabazali nengane yakhe awufuni ukuthi ikhule kanjani. Yes yayikhona futhi ihlezi ikhona. So now masuxoxa bangane ke nixoxa ngempilo kuyaphambili nokunye ngenxa yokuthi ufuna isimo sibe ngcono kwafika phi? Hey kufika sengixoxela omunye umuntu and lo muntu sihlangana naye sesinesikhathi sabangani nje ku Facebook siyaxoxa kumnandi kuze kufike kuthena naye sesi WhatsApp sonke kuze iqondane ukuthi ngisebenzisa uCellC na usebenzisa uCellC so sinama minutes ngabantu bama minutes sabantu bama minutes mina ngikhuluma awala ukushisa indlebe uzofona uzoshintsha indlebe aphinda fone kukhathale nalena naye mayicima ngale nawe ngala uyafona ngoba vele ayikho into etheni mengabe sewuqeda ukusebenza ingane ayikho so nesikhathi sonke nje sokuxoxa but into eningi ebesiye sixoxile ukuthi ngikhumbula ingane kwesinye isikhathi mangiyifonela mhlawumbe uyayizwa noma usovayilisa uthi ayikho right kodwa isimo ngeke ukwazi ukushintsha ngaleso sikhathi yes then ke mase ayabuza ngelinye ilanga ukuthi kuhamba kanjani mase ngiyamtshela hayi kusayileso story nje usazi akukho kushintshile mase yasiqala ke istory okuyisona ngicabanga ukuthi ngize ngaso la athi hey kuzofanele ke sibonane ngoba asikwazi ukukhuluma ocingweni lokhu esikukhuluma la mase ngithi yini athi hayi no uzokuchaza kahle uma ngabe sengibona umuntu onjani lo umuntu esifazane kodwa yena uthanda ukukhula kunami nakho umngani naye ku Facebook kodwa sakhe nje ubungani ku Facebook so impilo iyaqhubeka mase kubo ukuthi hayi ngoba ngizo-offer kuleli viki elizayo mhlambe before ngiye enganeni singahlangana ke yini noma iseThekwini ko workshop sibone ukuthi sitholani KFC isuke izoba yokuqala sahlangana ke hayi sajabulelana ngoba phela kade sagcinana siyafonelana saxoxa kwamnandi kanjeyana asibeke istory sakhe kube ukuthi hayi ngibuyele kuyena ngisayosicabanga kodwa istory kwakuukuthi nje yena useyitholile indlela angangisiza ngayo ndlelani le uthi kunomuntu asemtholile futhi naye umthole khona la esihlangane khona naye ku Facebook so uFacebook lokuqhubekile mangabe ubhekisisa then usiyasichaza ukuthi hayi kunomuntu okanje uyakwazi ukukusiza isimo sakho futhi mengabe siqayile ukukusiza siyashintsha ndakafuna imali enkulu kangako kwasho ukuthi ke vele nginawo ama savings enganginawo ngase ngathi hayi ngizothatha leli thuba ngoba mayixoxa lizwakala lizoyishintsha impilo yami and sengifuna ukuthatha noma yini engakwazi ukungisiza ukuthi isimo sami sihambe size sifinyelele kutheni ngihlala nengane yami nami ngithola izinto eziphathekayo nginethezeke okay kwahamba ke now sasikhuluma ngesimo ke manje osicabangile uma ubuya impendulo ethini uyayithatha lento eshoyo lo sisi noma uyithatha akubanga isinqumo esilula ngoba ngikhule ekhaya kukholwa uma ngabe ukhula kukholwa ihlezi izoba khona le yanto ukuthi kodwa ngikhulanga kanje yabo what if kusasa ngiba nenkinga but kodwa kubonakalanga kuyinto enganginika inkinga ngaleyo ndlela ngoba akekho umuntu wayibulawa so nje mina ngangachithi igazi kwakuukuthi nje wena uzofika uthola ukuthi umnika ukuthi then mawusufika kuba nezinto ozenzayo nje eyinganakekile futhi kodwa mase kuba khona ke imphumela ngakusasa mawusuvuka ekseni so ngakubona ku right
ngafika ukuthi hayi ake ngilithathe ke lolu hambo nomngani wami ngoba ngiyacabanga ukuthi ngeke naye angibhayizise and sesiphile naye isikhathi eside futhi uthanda ukukhula so kuningi nje bengithi mangabe ngixoxa naye uthola ukuthi ngiyasizakala kukona. Okay. Ngasithatha ke isinqumo. Thatha isinqumo ke wahamba wafika endaweni. Yini leyo ilanda sisi? Sengifuna ukwazi ke manje ngoba kudala le ndaba seyigudla siyale. Ake ngizwe straight. Uyolandana mntakagogo? Ngiyolanda isikhwama. Like bag. A simple bag. Okay. Imnyama. Akho lutho futhi phakathi olutheni kuukuthi nje yena usesebenzile ngendlela yakhe asebenze ngayo. Wazenza lezo zinto engafuni mina engazazi mina okwami nje ukuthi ngimkhokhele leyo mali engimkhokhela yona then yena nginika isikhwama ngigoduke naso ngiyekhaya mangifika ekhaya ngila esengizoqala khona ukubona impilo yami ishintsha. Esanda isikhwama tho esana cha. Isikhwama semali. Isikhwama semali uma ngifika kunegumbi elithile kufanele lesi sikhwama sihlale khona singathinto omunye umuntu sithintwe izandla zami kuphela and kunesikhathi esithile ekufuneke ngisithathe lesi sikhwama ngisibeke endaweni ethayibe phakathi nendawo kuleli gumbi kodwa ngiyingedwa emva kwalokho mase kuba nezinto engishunqisayo lezi zinto uyakwazi ukuyibeka emakhoneni womane nje ububona indlu ukuthi inamakhona womane yes so fanele okunye ukubeka kwelinye ikhono okunye ukubeka kwelinye ikhono kanjalo so lezi zinto ngesikhathi uyibeka kulamakhona then uyayilayitha zivuthe kancane mase ziyaqala ke zibe nentuthu eziyikhiphayo so phuma kwalentuthu vele kushuthi kuzungeza lesi sikhwama wafanele usibeke sesenta kuumthetho unikiwe la usithathe khona sibe sesenta akangabe bikho omunye umuntu lapha uvula ngisho iwindi and isicapho ongene kulelo kamera kusona wenze sure ukuthi awuzivuli so into yami nje ngedwa kuleli kamera ngisho ingane yami ngeke ikwazi ukuthi ingene la so ngesikhathi ke kushunqa kunezinto sokuyikhuluma ngesikhathi ithunqa lezi zinto and ngesikhathi zithunqa ukhuluma uyayibiza ke into sokuyibiza ukuthi lesi sikhwama ngizivulele nina usuku uzozivula lesi sikhwama so lesi sikhwama ngizivulela nina ngicela ukuthi ningene nje nigcwale kulesi sikhwama amazwi enganginikwe wona la ukuthi njalo uma usuthunqitha lento isikhwama uyazivula oziphu bonke mase uyasho ukuthi ngenani ke nigcwale kulesi sikhwama angazi ke nami ukuthi ngingenisa ba kodwa kusala imphumela ekseni iyona ke ekufuneke mina ngijabulele yona ngoba ekseni ungakoshaya u10 fanele kube ukuthi imali sigcwele ayifiki kodwa ukuphakama kwelanga ifika ilanga lingakophumi ngokusho komuntu owayekade ngisiza lento uyenza for isikhathi singakanani usuyenza isikhathi singakanani kwakufuneke ngokomthetho ngiqala ukuthola imphumela emva kwa 3 months okay okuwukuthi kwakuyona waiting period yami leyo but njengamanje sengweqile u3 months ngoba cishe usuphelile u2 years kungenzeki lutho esikhwameni ngiyathunqisa nje ngiyafaka abantu abangangeni ngiyavuka ekseni ayikho into engikhokhele lesi sikhwama ukuthi ngibuye ngize naso ekhaya yena ke mntakama so lento lokhu yenza njalo la uhlala khona uhlala nobani bathini mangabe wenza lento bayabona iyabaxwaya bayixwaya noma mhlawumbe bakhululekile nje abakwazi ukubona ngoba emsebenzini ngilala khona so nginegumbi lami elikeceleni ngaphandle and ngenhlanhla line bathroom mase kuba amakamera amabili so leli linye ikamera li empty ngiyakwazi ukwenza into yami then leli linye into zami ke ngiyakwazi so ngesikhathi esithile nje ngabo 8 ebusuku kuya ko 9 ngisuke sengiyoyivalela la ngisho ngathi uyamemezo medemo angikwazi ukuthi ngaphendula ngisho ngathi ngimzwile so ngiye ngithi ke nayi bese ngilele makwenzekile waqondana nesikhwama sami nesikhathi sami sokuvula isikhwama So after 2 years ubona ukuthi umehluko awukho then what decide ukwenzani akuzange kuze kube kuhle akuzange kuze kube kuhle ngoba bese ngimosha imali yami eningi and kunezinto ekufanele kuhlala lokuzenza athi hayi kulokhu sekuzolunga hayi kulokhu sekuzokwenzeka hayi buyele ekhaya ngikunikeza u7 days so kwaze kwafika la khona ngibona ukuthi sengiyacasuka ngoba nami ngumuntu
angisathandi. Phelile ukubekezela. So iminyaka iminyaka eminingi kakhulu ngoba uma ngiya kuyena fanele ngigibele uyibanga awumanage umthole eduzane. And okwesibili angigcini ngokugibela uma futhi ngiyokhuluma naye kuyakhanyiswa kunezimali ekufanele ngiyishiye. So kufike la khona sengibuyela kuyena nami ngingasenawo unembezi. And ngingasakwazi nokubekezela. Ilapho ke la kwafike konakala khona njengoba namhlanje ngifikile ngathi ngizocela ukuthi ungisize. Ngoba sigcine sesixabana naye. Kwenzakalani exabaneni kwenu? Uma sixabana naye ukhuluma izinto eziningi uthena kangeni empilweni yami akahlangani nokuthi mina ngenzi kahle. Ngiyamtshela ngithi lezi zinto uthe angizenze ngizenza zonke ngendlela osho ngayo and ngizenza ngesikhathi uthe angizenze ngaso. Sishaya sengivele sengilindile la engiyokwenza khona lento. Manje kuphi lokuthi angikwenzi kahle. Kwaqala ke kwaba khona lezo ingxabano wangisabisa ngoba usuku uzohlangana naye endlini eyisigodlo nawe kunezinto ozibonayo wathi njengamanje ke ngoba sesiyaxabana ndisungiphakamisela izwi ngizokushaya ngesichitho samakaka. So ilapho ke la engaqala khona ukuhlukumezeka ngaze ngakhumbula emakhishini ngingakoyenzi lento ngoba nakhona bese nginethemba lokuthi impilo yami sizoshintsha. So kwagcina ke nakhona kungibhedela emsebenzini wagcina uphela umsebenzi. Mawucabanga umsebenzi uphela nje isizathu sayo lento sekushaye ngayo. Nginesiqiniseko sokuthi umsebenzi uphele ngoba sekunento aseyenzile. Ngoba ngisho ngiphuma kwangasekuhle wama ngisho eminyango wangimemeza wangibukanisa nabantu kwakukhona nabantu abeze kuyena futhi ngosizo olufanayo nolwami ukuthi ngeke ngikwazi ukubatshela ukuthi balekana yikho lento. So wagcina ebukisa ngami nje ngeindlela ezihlukene kwasho ukuvele ngumuntu okhule ehlukumezeka so angikwazi ukuyilwela nje bese ekhuluma nami ngalendlela akhuluma ngayo nami. So ngagoduka ke kodwa nje impilo yami yashintsha kusukela lapho akuphindanga kwahamba kahle konke. Njengamanje simo sakho in terms of ama relationship mhlambe nabantu kohlalisana nabo noma uhlangana nabo uhlekisana nabo kuyaqhubeka kodwa khona akukho okuqhubekayo umsakazi mangase ngisho nje iqiniso uma ngabe ngizohlangana nabantu uyabona nje ukuthi khona into engekho right ngami okuthi nakho lokho kuyaqhubeka kungilimazi kungiqhubezela phambili ekutheni isilonda sami singapholi. And okwesibili uma ngithi ngizama impilo mhlambe nomuntu wesilisa mhlambe kuba inyanga uma kube isikhathi eside ahambe kungonakele lutho ngisho ngathiwa ngizame kanjani ukuthi akahlale kodwa nje uzovesane ahambe. And njengamanje nginomuzi omkhulu o8 room engase ngikwazile ukuzakhela wona kodwa nje abantu abami abahlali nami bayarenta khona kunjalo and lokho kuya ngokuya kungilimaza kakhulu kunakuqala. So naseyinkonzweni la ngifike ngithuke khona mangifika nabo ngiye ngibona into efanayo nale ngiyibona eminyango nabo banaloko nje ukungikhipha inyumbazane. So sengumuntu ohlezi ehlele endlini ngihleli ngedwa akekho nje umuntu osondelana nami. So nomakhelwane futhi ngiyabona ukuthi angena nje umuntu oright kubona ngimanamba ingakho ngila ngizocela usizo kumuntu olalele noma obukayo nakuwena msakazi makukhona ongangixhumanisa nabo ngiyacela kakhulu ukuthi ningisize ngoba impilo engiphila manje angiyithandi and ibhlungu kakhulu. Okay sesikezwakala mhlambe lakho lokugcina sewukhuluma nabantu emakhaya abasafuna ukwenza izinto ezifanayo nalezi abasebenza imisebenzi abacabanga ukuthi imncane uthini umyalezo wakho? Mina bengizothi emakhaya abantu abaneliswe into abanayo ngoba lento nayo khona umuntu oyidingayo ongenayo and ngicela ubonge noma ngathi into nayo incane kanjani ngoba uma ngase uthatha isinqumo esinjengesami uyobona usukude ukuthi lokho awunakho kwakwanele futhi ikona okwangakwenza ukuthi ube nokuthula ngoba ngiyacabanga kube kuthiwa ngisithatha ngalesi sinqumo mhlawumbe ngishabelungu bami khona okuningi engabe sengakuzuza kubona ngoba babantu ababuye bacabangelana uma ngabe usubasebenzela isikhathi eside emphakathini ngangithi mangifika uthola ukuthi kumnandi kuyahlekwa but namhlanje angisenayo leyo njabulo ngenxa yokuthi ngathatha isinqumo esiro. So uyicabanga into ekhaya ofuna ukuyenza uyicabangisise kodwa bengizothi ungabe sasithatha isinyathelo esingashintsha impilo yakho kanti sesishintshela ukuthi uyofa kunokuthi uphile. Bonga lokho nakho waneliswe ikona ngiyabonga. Makhulu amazwi sisasithemba ukuthi usizo sizolithola nabantu esikhulumana nabo nabasibukayo bakhona bazokwazi ukuphosa itshe zivivaneni ubone impilo yakhe iqhubeka.
ngajabula kakhulu. Okugcina uma ngahle kuthiwa khona umuntu olapha ekhaya usizakale ngokuthi ubuyele emsebenzini ofana lo wawenza wasemakhishini usengavuma. Ngingawuthatha ngigijima ngoba ngiyawudinga kwamanje. Siyabonga kakhulu sisi. Ngiyabonga nami. Babukeli Black Life TV emakhaya hlala sikhuluma usuku nosuku ukuthi la eBlack Life asisenge imithiyo asilethi indaba ezokwenza wena ukwazi ukuhlala ubuke nje for nothing kodwa silethi indaba ezokwazi ukukusiza zikuvula amehlo zikubhekisa ukuthi impilo injani phandle. Umyalezo wami munye ke oqonde straight kuba laphi bendabuko ukuthi ngaphambi kokuba usuthe ubizwa ngemillionaire cabanga impilo yalomuntu ozekwana ezofuna usizo ukuthi ibaleka kangakanani kuyena naseyinganeni zakhe. Lo muntu wesifazane njengamanje abantwana bakhe bakude naye impilo ekuthiwa injabulo akayazi ngenxa yomuntu oyedwa owajabulela ukwamukela imali kuyena kodwa bazi ukuthi akukhulumayo kungamanga aphindaphindiwe. Asiqhubeke silandele uhlelo izimpande ezama-Afrika siza ukuthi abanye abaxoxa indaba zabefana lezi bathini. Makukhona usizo nalo ngasithinta bhala kwi-comment section yethu siza ukuthi uthini. Email address ethi khona igijima ngezansi ungayisebenzisa nabelaphi bendabuko abafuna ukulula isandla singabonga kakhulu. Nosisi akudinga kakhulu ngawumkhuleko ngawumsebenzi kodwa kumandla kakhulu ukuthi aqhubeze impilo yakhe iyesimene esikahle. Igama lami Kichaka ngwakaloqale Black Life TV igama lohlelo impande zama-Afrika asiphinde sibonane kokuzayo sale kahle. It's the Black Life TV.